Ukumbiwa kwegolide ngokungemthetho sekuyinto esiqhubeke isikhathi eside. Abenza lokhu basolwa ngokuhlukumeza izakhamuzi kanye nokudla umhlaba. Yani ka illegal mining etsagalang ka falile. Uthi lokumbiwa ngokungemthetho kuzwisa abantu ubhlungu. Asikwazi ukumelana nalento abantu bangaphandle belulaza izwe lethu. Ongoti bathi kuyadingeka ukuzibophezela kwezombusazwe uqeda lobugebengu yezimayini ezingasasebenzi eziyinkulungwane eziyisithupha ezweni. To deal with the issue of small-scale mining doesn't require policing. It requires a mining solution. It requires an economic solution. It requires that the government designs and drafts a policy to allow for small-scale mining. Kusenjalo, ngesikhathi ehambele Rustenburg, uNgqongqoshe wezaMagugu ambiwayo namandla uveze ukuthi umnyango wakhe usezinhlelweni zokuvala yonke imigodi yezimayini ezingasasebenzi. That we have closed almost all the holes in the East Rand. We are now given a directive that let's move to the West Rand quickly because there is a crisis and we'll close those holes. But the reality of the matter is ownerless and derelict mines are ownerless. Okay, so that's what we're doing as a legacy. We're dealing with those that are not belonging to the existing mining companies. Ngokwenhlangano ibenchmarks babalelwa ezinkulungwaneni ezingamashumi amathathu nane ozamazama kulelizwe.